Ngalesiphiwo sakho umdala kuphe sona mele uhambelele ngalesiphiwo sakho. Mafuthi amcela imoba. Sangcela kuthela kakhulu ezivele lapha ngifuna iqiniso lokumhlanje. Akuyengoda pha. Bengivile ngawo lokho ukuthi sengakhona. Masambe sothatha ama-chance ekusesi. Chapha singibalutho singafika sithole wayini lapha singene lapho ngendlu kangena. Sithole vele na-mic lapha siphethe insimbi lapha siyangena. Futhi vele yonke into ilothedi vele siyangena namuhla madika siqinisele kumhlanje. Masingawuthembi umjida ngile kagadile namuhla ngoba hey bathi ayikhalisa ingoma umjida. Akutobonakala khona namuhla kuye noma sasana. Ngeke sitholela umjida nakanjani sakhuluma ngawo nawe qhamuka. Sangobabili. Izinto zibili madoda vele ngivele nje. Vele sikhuluma ngayo nawo nawo sekaqhamuka. Semachitha. Hola ntwana. Kamba right. Siyakhuluma. Ya. Uzokhuluma masabona lo moya. Abantu bojabu lapha bayikhalisa. Abasinenza banafa. Bese ubona phambili. Ufuna sibalela abantu. Ubona khona. Songena valeu, noma havala, isazosha wicked house. Ivule mshai. What's up? Ivule mshai. What's up? Ivule mshai. Sikhona khona. Makungenwapi la? Sonde sikhona. Uliphaseka isikhathi. Ayise. Nabo baqhamuka kusena John. Ngothumba ulifonyana. Hayi Dakumo yini. Omelo sembo. Amantwana vele amancane kumele sana. Dan isikoba oleda ngena lapha ngifiki. Sifuna wena. Hayi sena ngicela kabhali mama lapha.
Ngawari. Ya, phela ngazokumbone kone phela sithile ngiphakathi. Kumele mantwana. Mantwana, usami wena, usami madoda salala. Mantwana amancane lawa akasali mntwana amancane. Yani salana kasala mntwana kuyahamba. Mantwana, uzoniphathela imfana. Ya, ngithele. Bese ngasomla amakoti omfati wami lapha ngoba hey, uzongibulala. Hola bafana namuhla. Untotshile lo moba namuhla. Atasikhuluma atasibuka silaba. Namuhla ngiyabalava break. Bona bakusema. Ngiyabona. Lava. Mshaya mntana, mlomo, mdala, dababa, yere. Uthatha moba, umphathi wami. Wakhona la. Bathi ngibala. Wakhona lapha ngiyabuka. Ikakhulukazi wena insuku ngikubonile wami ukhapha yena unoda lo moba wami yabona nini nobaphi angibi kahle mina namuhla ngasibalisa
Yaxolisa. Usekana sambeni. Nine namuhla dadwe batali beni. La ngithi uthini? Namuhla sale batali beni. Sambeni. Bulewani. Nikolisa. Ngajojika kusho munyu ngoba. Nihlala kuphi lezini Nihlala kuphi? Esikhwahlane. Okay, boom. Babesepolisa. Ngalubaleke mfana, ngalubaleke mina nginathi banakhulu ngabamba ngafika lelibona leli. Yeah. Boom. Jonje munyu ngoba. Munyu moba. Iba bana bafika ngale baleke mina ngafika ngala ngelikona leli. Yabona le ntimi le. Yaphaswa mina noma kumina. Ngibona ke manje la ngiyayifika induku neyi. Manje nawudla lo mo. Yabona nini? Nihlala kuphi? Sikwandana. Okay manje. Sambe nisekhona le. Wena. Sambe. Ipagongo kodwa ngatselela. Ipagongo kodwa ngatselela. Cheers. Bala kwali, punishment yakho. Bala baba. Sanibona ma. Siyaphila. Ngahlala phansi. Nine. Hayi. Babe. Abantu abakho laba sebayanje lomkhulu umonakalo lapha. Hawu. Babuke nje sibaphetheni. Khombani makwenu usemphetheni. Lababu ngoba bathi basuke bayangalala base bayodlala ke. Bavuthe. Wena njani? Ngithatha umgudu. Lo moba lo abawudlako lo wakadlamini. Kanti ninisukela nathi niyakuba? Ngiyakhona. Nathi niyodlala. Manje nibuya kuyodlala nyalo nini? Futhi nibuya kuyodlala. Mavuthela usitela siyeni. Mavuthela usite, mavuthela ngimalo usite. Ngubani? Bayathelela lapho. And baba wama uqesa ukupha lapha. Futhi bahlela bangena impela. Ngoba basuka basi bayodlala. Njalo bahlala bayodlala. Hey maye Nkosi yami baba ngiyaxolisa nqisi kakhulu. Mele ngisale nabo ngidile nabo kabi. Bayophinza. Ngiyakuthembisa. Waphinza wababamba nje. Babuyisela kimi. Unesiqiniseko ngalokho? Ndawudila nabo impela inyaniso. Ngiyakuthembisa. Ngeke baphunyuke. Ngeke ngoba kusasa batawenda lokukhulu udlula lo. Futhi ngiyabonga nje wende Musa. Labanye bababambe babashaye khona lebalimale. Babuye nabo sebalimele. Wena wendele nje wesebende kakhulu kuya nabo la ukukhuluma nami kahle. Ndawudila nababo ngicanga ukuthi utawubuya bani usebendela khashana. Ndawubuya tobonana nabo. Ya, ufuna hlala niphasi. Ikhulume nibayale. Siyabayela mara bathingaliswati. Bathingaliswati. Nasamhlabhe ngabashayi. Bathingashaywa kahle. Bashayi. Impela bafuna kushaywa bayophinza. Kodwa manje Mnamzala. Nguwe. Kodwa manje abakhuphe baxolise la. Abaxolise vele. Xolisa ngomnomzana sheshisa. Ukahle uphethe neliswati. Asenisheshisa. Sheshisa. Ungafuni unyakula nini? Siyaxolisa. Ngixolisa bani? Ixolisa fokwendani. Khulumani usifokwendani.
Ndawuphinza. Futhi nginisakazeka naleli swati lami nani. Eniyana nebafana nini. Ya. Ningaphinze nini? Ningaphinza. Ngeniphinza nimbuke emehlweni pheze nibuka phansi. Mbukeni kahle niqolise. Ya. Ngeniphinze eqolisani, ngisengeniphindze nongena emobeni kaDlamini. Ya ngiyanicolela. Mara kuyafuna kade lo. Nangu lo mzala nangu. Lo mzala lo. Ngibona yena. Nanyalo ngisiphakamiso enhloko ubuka phansi. Buka phansi. Ufuna isiswati yasomo sinhlingi. Hayi Uyayala. khuleka make ngiyabacolela kodwa ibangaphinza. Ubaxolele ke mina ngabaxolele ngifuna ukuba la ngabona. Ya. Yolala ibale. Ya make nje balanga ngiyalibona selishonile yabo. Hey, ngisale kahle. Hey lava. Hayi la ngifuna Lava. ukucala ngayo lo mzala. Ya. Kahle atokhona kufundisa lo mncane sangasabuyile emasimini. Bafana bami ningaphinze nigange. Nine. Hayi. Kahle baba Nkosi. Ngisale kahle mina. Nisuke la ngicela kwami. Ngikhona. Nisuke nje la ufune umbone. Ngiyakudla manje. Hamba yeku. Abana sabani ngiyas, abani sona. Yeah, God. Mina ngiyena ungcondo kodwa ngiphila ingcondo not le perfect but le ngcono. Life is sad abanye bathi impilo mnanzi ngetitha abanye lokho bayakuphikisa mina le ndvi yangikwatisa ngoba lamanyala hlula kwajabhisa siloku siyawanzisa stronas mina le ndvi yangikwatisa hlula kula nemimoya siloku sivula milomo siyakhamisa mina nginandzaba nokuthi nikhuluma kakhulu kungikwatisa ukuthi ninama kakhulu so fuck ngale track ngikhiphe khulu kuthi angilwi namuntu ngilwa nemimoya diye nyuku elive segcule tiphukuphuka mina imigulukudu because of you nalobuhlungu sengiyabu enjoy how about you